kunjalo. Sibingelele bonke ngalesikhathi ekseni. Sibingelele wonke umuntu ubingelelwa isigadla senyama esafele emazweni ondaba zabantu ziyakhulumisa. Asebeke bafika la ekhaya bayazi ukuthi into kuthiwa inyosi ebhi nyazenzela. Abantu abake bafika la ekhaya ngiyaziwa ukuthi inyosi nginazo futhi ngiyabanika abantu inyosi. Isigadla senyama lesesafele emazweni ondaba zabantu ziyakhulumisa amakhuluma kwahlula iphoyisa maxoshwa imfene kwela kube embodla maqede kumangala abantu nesizwe sonke ukuthi mayibabo lo mfana ngoba usemncane ke kanti lesiphiko usithathaphi lesi sokuthi ahlule imfene. Hayi ke ngacela impunzini ngaleso sikhathi ngoba nami ngangeke ngiyimele imfene ngangiyisaba. Kumanje angisasabi lutho. Khona izinto ukuthi manenzeka zenzeka ucabange ngenye indlela enye kuyiyo enye kungeyona uzuyitshela ukuthi hayi imlingo. Anginayo imlingo mina. Into ethinta imagic anginayo. Into engiyenzayo into yesintu phaqa. Ngisiza abantu ngokusezingeni kwenzeke yonke into abayifunayo ngendlela. Yiso nje isigadla senyama lesesafele emazweni udokotela u2+2 doctor wo doctor. Sifuna abantu ngempela bakuqonde lokhu ukuthi empilweni kufanele ube nayo into efaka umnotho ekhaya uphinde ube nayo into elwayo ngoba ngalenkathi usunothile abantu bayalwa la ngaphandle. Abantu banomona uyothi uma usuqubuka bese bethi uthwela kuzona ikhuphu zokuthwala lezi. Ezenyosi nje kuphela. Abantu mawuvula ngisho ungavula i-tuck shop yakho abantu bazokuvala. Angelikho ibhizinisi lakho elingamama ungaxhumana nami. Lonke ibhizinisi lakho lizoya phezulu uma ungasabi nje kufaka isandla ephaketheni. Ngoba phela okunye bazalwane nibuye nifuna izinto ezinkulu amandla angavumi. Uma amandla angavumi uqala la kuqalwa khona unyuke. Xoxisane nodokotela kuze phambili. Ngimile mina ngila ejozini kwamhlaba lingana isigadla senyama safele emazweni. Hayi kabi nginithanda nonke ongibukelayo. Nginithanda nonke ngempela ngihlezi nginivezela nje izinto enginazo ezangempela hayi ama magic. Ukuze abantu bazi ukuthi emhlabeni sizolwa. Angifuni umuntu ocabanga ukuthi la emhlabeni kukubo la. Kusasa bamtshontshele esitolo. Thatha nasi isigubhu ngeke uphinde untshontshelwe esitolo. Lesigubhu ngiyasifaka ngisho emotweni ngeke uphinde intshontshe imoto yakho. Ibhizinisini ngiyasifaka. No ibaya bakithi emaplazini. Thatha lesigubhu sibeke. Bese sibuka ukuthi ubani ozongena kuyokwenzakalani kuye. Akekho umuntu ongangena antshontshe inkomo zakho ngilahlekele imbuzi, izinkomo yini wosithathe lento le. Kumele inswela boya noma abantu abenza kubi sibafundise isifundo. Ngiyangithi mina kunjalo futhi kusazoba njalo futhi ngeke kuhlale kunje emhlabeni. Ngeke. Makusekhona isigadla senyama. Ubani ongena ebhizinisini lakhe agange. Hayi mala ngiyibona intshontsho umsebenzi. Wosithathe wena nakho. Futhi uDisemba nepesheli zikhona. Hlala phezulu kwefoni ufone.
kunalezi evaliwe ke nibukisise kahle lezi evaliwe impela ke hey saba nokuchaza emoyeni ukuthi ezani ngalokhu ibambezela unaka iminotho yabantu inothele ngokwakho ngalokhu ucabanga ukuthi ukusondela kumuntu odumile nawe uzoduma ngeke futhi akutshela imfihlo nayo imfihlo oza kimi angithi nje njengoba ngikhuluma kanje ngiveza umsebenzi mina hayi imfihlo kodwa mase ufikile ngoba sengikhipha imfihlo ngiyakunika uphile ube nento yakho ondla umndeni sizwe singafi ngiyacela magumba amanonke omhlaba lisonde kutotal 2+2 2+2 ngempela ungazenyezi ungacabanga kaningi thatha inqumo esisodwa uze kimi into yamehlo le into yokubuka ngiphatanisi ngaphiwa nkosi yami siphiwo lesi inyosi nje yakhulunyiswa ngisho ngafona manje uthi angikuthumelele zona ekhaya ngiyakwazi ukukwenzela lokho terms and conditions abaphila abantu bavikeleke nkosi yami eyitolo kungagqekezwa nkosi yami kwaye kwafika lento okuthiwa yilooting balutha abantu balutha kube kwathathela isigubhu babengeke bangena ngiyakutshela mina ongekho ozongena abantu babehamba kimi nje basinda ngokuthi kwavikeleka impahla yabo isikadla senyama esafela emazweni 07645 40045 siyabonga abantu bakaNkuluNkulu ozwele umlayezo uma kukhona ukumthintayo ngaxhumana nami iyo leyo number 076 45 400 45 siyabonga niphile bakithi siyabonga